Ubuningi benu kuyintshumayelo kwabona ubuningi benu. Njengamanje bazalwane, umoya uthi hayi kwenele lokho sekwenziwe. Amen. Amen bazalwane. Kwenele ngabe nje sengiyabhakuza nje uyabona ngiyabhakuza. Haleluya. Amen. Ubaba uNkosi nomama wakwakhe bayangazi abafunde kimi abalandele mina. Haleluya. Hayi man ileli kholola ngempela. Haleluya. Inkosi ithi asifunde kuwe ngoba yona imnene ithobile ngethiziyo. Manje na kuphela nje ngikhulumayo lokho nje bazalwane. Haleluya. Engakhuluma manje bazalwane. Ibufakazi ngifakazela uNkulunkulu bazalwane. Yebo. Amen bazalwane. Ngifakazele bazalwane. uNkulunkulu ungizise lapha. Sengithanda ukulahla ithawula lekhaya. Amen bazalwane. Phela ukwazi ukuhamba imali ngekho. Haleluya. Hey ngathi ngiyenzenjani ngathi hayi uyangibona naye ukuthi imali ayikho anginayo. Amen. Hayi man. Wathi uNkulunkulu kuAbraham aphume ehlotsheni zakini. Nasendini kayihlo. Uyezweni enza kwethembisa lona. Lithi iBhayibheli waphuma engazi. Nami ngiphume ngingaze ka ukuthi ngiyofika yini. Haleluya. Ngafonela ubaba uHatebe. Ngithi uzothi uHatebe hayi xola mayimali ungenayo. Ngafonela uMahlangu. uMahlangu wathi ngizoyifaka imali. Awushayele njalo. Haleluya bazalwane. Indaba kaNkulunkulu. Ngiyafuna ngitshele bazalwane. Ufake 600 bazalwane. Le 600 le ngize ngada kuyo futhi. Amen bazalwane. Nafika lapha ekhaya baba uNkosi mama abalezami. Haleluya. Mani ngiyanazi. Niyojika nithi niyaphi. Haleluya. uPetro inkosi uma ishumayela ngendaba yesiko sokufika. Abazalwane abayi700 bafike emuva. Wasala 12. Inkosi uJesu yathi nani niyafuna ukumuka. Wathi uPetro siyoyapi. Ngoba mazo uphila akuwe. Wathi omunye phakathi wenu ngisathana. Amen bazalwane. Yes siyabonga. Amen bazalwane. Abazalwane niprofite kanjani ezindaba ezinkulu. Yeziyashaya induku. Haleluya. Ubabona nje laba bantu ukuthi baphendukela ukuthi bazosishaya. Haleluya. Bazosikhahlela. Hayi simile manje singumsisi lapha yana. Haleluya. Simile ngeke futhi ngiyajabula weba uNkosi nawe mama. Haleluya. Uyabona abantu abangekho la. Uhlelo lukaNkulunkulu. Ngoba bebezoyona lekhonzo. Nkosi yomusa. Amen phela. Bebezoyona. Abangekho hayi
hayi hambani hlalani khona la siqhubile inkonzo nathi liyosho le nkonzo kufanele ngabe ivalwe ngo-3 kodwa manje kuyoshaya u4 manje hayi bazalwane haleluya bazalwane uba kuya ngami nje wathi umzalwane uHatebe uba unamandla angangakaJoshua ngabe ukhuluma noNkulunkulu ilanga ngelime lingahambi kuyoshona nami ngida kusasa iSunday bazalwane noma singayibamba kuse kusasa yebo why emafemini haleluya kuthiwe ngizosebenza u9 hours noma 8 hours bese kuthiwa hayi bambani overtime nilibambe overtime amen makhulukhulu wonke lamavesi bengiwabhalile la hayi nafu lenkulumo ekhulunyiwe akwenele ukhona umama wakhuluma ngathukuthela haleluya lo mama lo okhulume ngoJoshua lo ngathi nje uyabona eseyintombi wayemuhle Esiphelake babuye uyabona yikho bezifaka amashiya phezu kwamashiya befake ikhophi phezu kwey'nkomo befake iy'nwele phezu kwey'nwele ngoba basambuyela kuphi asambuyele futhi ukhulumile lo mama angiphathile la madoda lana hey bakhuluma awusuka ngihlale phansi kodwa ngizokhuluma nikhulunywe ngalolu hlobo haleluya ephula lamavesi lawo lencwadi leta la ngihambe nayo lento bengithi soyifunda nanka bazalwane amavesi bengithi ungabhalile lapha kodwa hayi ngeke sawafusa yebathandwa yekinhlanhla Testament nelidala walincwadi eyodwa futhi eTestament nelisha njengokusho kwe-Asha Isaiah 6 verse 1 ngonyaka wokufa kwenkosi uZiya ngambona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu nesiphakemeyo umsila wengubo yakhe wagcwalisa ithempile ngaphezu kwakhe kwakumi amaserafi ilelo nalelo linamaphiko ayisithupha ngamabili landiza ngamabili lamboza ubuso amen amen all right funda lapha etheni phezu kwakhe kwakumi amaserafi ilelo nalelo linamaphiko ayisithupha ngamabili landi okay all right izinsika zomnyango zathuthumela
kahle ngihambe nayo lencwadi. Elinye lamemeza lathi ungcwele Jehova Sebawothi wonke umhlaba ugcwele inkazimulo yakhe. Hallelujah. Amen. Amen. All right. Luka 9. Luka 9 verse 29. Luka 9 verse 29. Ifundeka kanje. Kwathi emva kwalawo mazwi kwakungathi izinsuku ezintathu. Kwathi emva kwalawo mazwi kungathi izinsuku zabo zaziyisishiyagalombili, wathatha uPetro noJohane noJakobe wanyukela nabo entabeni kuyokhuleka. Kwathi esakhuleka, ekukhulekeni kwakhe isimo sobuso bakhe saba ngesinye isimo, izingubo zakhe zaba mhlophe zacwebezela. Amen. Lama verse lana siwafundela le ndaba yengubo phela. Dala ngishunyelwa kwaNkosi, mama Nkosi dala ngishunyelwa. Seniyasibuka nje masithi siyashumayela. Haleluya. Kodwa phela ngiyacelela nje ukufuzeni. Ya mina ngibuze mina ngifeba. Mina ngifuza uJohane Nkumalo. Amen. Yabona uMane uJohane bazalwane. Ngake ngathi ngineyinkinga. Angithi wayekhulekela abantu. Ngathi ngibeka isiwasho sami lapha etafuleni. Wathi mayisibamba wanqaba umoya wathi ayingasikhulekile isiswasho. Wathi kimi akekho yolungisa inkinga yakho, uyoyilungisela wena. Hawu, ubaba uthi ngihlupheka kanje. Ngilungise kanjani? Wathi wangedolo phansi ukhulume nenkosi uJesu. Into lakho izolunga. Amen. Thatha nobaba. Amen. Amen bazalwane, item yethu yokugcina ke bazalwane ngaphandle kokuchitha isikhathi semnikelweni ngizohanda over kumzalwane uMayisela lana bazalwane. Amen. Engizokufunda ke bazalwane uhambo lokukholwa luka Archbishop JJS no S Nkosi. Amen. Laba bahleli ngaphambi kwethu bazalwane. Amen. Phithizela nje. Kodwa lifundeka kanje. Ubaba uJJ Nkosi wazalwa nguZabuloni ongasekho emhlabeni noMita Nkosi osaphila endaweni yaseFeni. Wakhulela ebandleni Children of God by Faith in Christ Jesus endaweni yaseFeni ngaphansi kobuholi buka President ZNM Nkosi. Kwathi ngo-1983 ubaba JJ Nkosi wafika endaweni yaseKatlehong wakhonza eChildren of God by Faith in Christ Jesus eKatlehong branch ekuyindlunkulu under the founding Archbishop of Children of God uJ Nkumane losho baba uJohane. Kwaze kwaba u-1985 wabuyela endaweni yaseFeni. Kwathi ngo-1988 wahlala eFostorus ekhonza eChildren of God eFostorus branch ngaphansi komholi uBishop ZCB ongasekho emhlabeni kwaze kwaba u-1989. Kuthe ngo-1990 wathola indawo yokuhlala eTsakane bakhonza eChildren of God Tsakane branch ngaphansi kuka President uNhlengethwa ongasekho emhlabeni. Ekukhonzeni kwabo ubaba nomama Nkosi eTsakane uPresident Nhlengethwa wabamisa esikhundleni sokuba ngabashumayeli. Bagcotshwa esikhundleni sobushumayeli esikhathini sobuholi buka Archbishop uJ Nkumane. Kwathi ngo-1994 uPresident Zabulono M Nkosi wabamisa ukuthi babe sesikhundleni sokuba ngabavangeli. Bagcotshwa ngaphansi kobuholi buka J Nkumane esikhundleni sobuvangeli. Kwathi ngo-1997 uPresident Nhlengethwa wazinikela kwelinye ibandla. Kwathi umvangeli uJJ no S Nkosi abahleli ngaphambili baqhubeka beyi-Children of God endaweni eseTsakane extension 16. Kwathi ngo-1998 uPresident ZNM Nkosi waseFeni wabamisa esikhundleni sobufundisi. Bese begcotshelwa ukuba ngabafundisi ngaphansi kobuholi buka Archbishop J Nkumane. Ngo-2012 uBishop Nkumane waseFeni no Lady President Mita Nkosi waseFeni babamisa ukuba babe sesikhundleni sobupresident. Begcotshwa ukuba yipresident ebuholeni buka Archbishop ZCB ongasekho emhlabeni.
Ngo-2023 u-Archbishop S. Madide nesekela lakhe u-Archbishop Malindi kaGadebe babamisa esikhundleni sokuba yi-Archbishop. Kwathi ngo-2024 bagcotshwa ngu-Archbishop S. Madida no-Archbishop Malindi kaGadebe no-Archbishop Msezane ukuba babe sesikhundleni bu-Archbishop Children of God by faith in Christ Jesus. So yilo bazalwane uhambo lwabo bazalwane ukuze babelana bangcwele. Amen. Ngiyabonga bazalwane ubekezelelana senginikeza kumholi. Amen. Ukuthula bazalwane. Sesifikile isikhathi sokuba sithathe umnikelo bazalwane. Sixolise ngesikhathi kulabo abajahile bazalwane. Ngizocela ukuqala nje amabandla akhona ngaphakathi abhalise kunobhala. Amen. Sizoqhubeka ke bazalwane nencwadi yokuthatha umnikelo. Incwadi kaExodus 29. Sizosuka kuverse 28. Lifundeka kanje bazalwane. Kuyakuba ngokuba uAaroni namadodana akhe kube yimfanelo yomnikelo waphakade kwabaka-Israyeli. Ngokuba umnikelo wokuphakanyiswa wabantwana baka-Israyeli womhlatshelo womnikelo yokuthula yabo ingumnikelo wokuphakamiswa kuJehova. Izambatho ezingcwele zika-Aroni ziyakuba ngezamadodana akhe emva kwakhe ngokuba bagcotshwa bahlukaniselwe bethabathe zona. Amen bazalwane. Amen. Ngiyayifica incwadi bazalwane. Incwadi ikhuluma ngesambatho sika-Aroni namadodana akhe. Mayiqhubeka incwadi ithi kukhona umnikelo engifuna ningenzele wona. Manicede ukubambathisa ingubo. Niyakuthatha umnikelo wokuphakanyiswa. Lo mnikelo niyawuthatha nizula nawo. Lithi izenkosi niyakuthatha ingqama, kodwa emngqameni ngifuna nithathe umlenze bese niyawuzulisa. Amen. Niwuzulisa ukuphakamisa. Hallelujah. Ukuphakamisa udumo luye kuNkulunkulu ngompristi uAaroni. Bese izambatho zabo lezi azigcokile ziyawukuba nazo ngezamadodana akhe. Amen. Nikhona bazalwane. Asisicacise incwadi ukuthi izwakale kahle bazalwane. Kukhuluma ngomlenze ophakanyiswayo ngeEnglish kuthiwa is the wave offering. Okusho ukuthi umnikelo owuphakamisayo ukuthi ubonakala ukuthi kuyini lokho okuphethe. Awufihlanga umnikelo wakho. Amen bazalwane. Kuyavela ukuthi yini lokho okuphethe. Hallelujah. Ingakho uNkulunkulu ba specific ukuthi umlenze. Yebo. Njengoba silana siphethe imilenze wokuphakamisa. Hallelujah. Umholi ngengubo yakhe. Nikhona bazalwane. Mawayifunda yonke le ncwadi ithi uyakuphakamisa nje umlenze wakho. Hallelujah. Ngenzeka umlenze wakho i1 rand. Amen bazalwane. Yebo. Uphakamisa kubonakala ukuthi uphakamisa uNkulunkulu kodwa ngokodumo lokuthi laba bayokumbatha ingubo iyawukuba ingubo yabo namadodana wabo. Likhona bazalwane. Okusho ukuthi le ngubo egqokwa umholi namadodana kaMholi ayakuyigqoka. Ayipheleli kuye. Nikhona bazalwane. Kodwa lo mnikelo kumele uphakamise. Into esijwayele ngezona akusinto ehlukile bazalwane. Asho sekukhulumela umnikelo. Ushilo lomunye wathi le 20 rand ngithonyiwe. Into enjalo le bazalwane. Angikhuluma into ehlukile. Amen bazalwane. Ngithathe embhalweni kodwa ke ngenhliziyo evumayo. Hallelujah. Yilona lo yakanikela ngaloko azikhethele kona enhlizweni yakhe. Kodwa kuba umlenze wokudumisa uNkulunkulu ngale nkonzo. Lithi lenkosi wokuphakanyiswa kukaAaroni namhlanje siphakamisa abantu bazalwane ubaba uNkosi. Nikhona bazalwane. Lithi lenkosi uzulazuliswe bese lolo dumo luya kuNkulunkulu. Kube iphunga elimnandi. Nikhona. Okusho ukuthi lo mnikelo uzonikela ngenhliziyo ethokozayo. Wena uphakamisa iphunga elimnandi liya kuNkulunkulu. Hallelujah. Manje lokho kuphethe belubheka ithi ingabe iphunga elihle na? Hallelujah. Lo mnikelo uphethe uyiphunga elihle na? Nikhona bazalwane. Ngaphandle kokumosha isikhathi bazalwane. Mangabe kukhona amabandla angakabhalisi azobhalisa. Ungakahlabeleli. Bazowabiza amabandla ngisho bazalwane. Ngokwelist.
Kungenzeka ke kukhona umuntu ongahambe ebandleni, akekho ebandleni ku-independent, kungenzeka umakhelwane akazi ukuthi umnikelo wakhe mhlawumbe uzawunikela kanjani. Ungeza ufike ukhulumise umnikelo wakho, umosha isikhathi uyawukhulumisa bese uyawunikela. Amen bazalwane. Sizibavulela ithuba nabo bangaphathwa amahloni ukuthi ngihamba ngedwa, kodwa ngiyafuna ukuthi nami umholi ngimnikelele. Amen bazalwane. Uma ngabe kukhona bazalwane noma abantu abanjalo bayokuza phambili, kodwa amabandla ngokohlelo lokunamabhalane bazolandelana. Ngicela ukuthi isikhuleke bazalwane, babe egameni lika Jesu nawo umnikelo ovela enhlizweni ezivumayo. Yilo naloyo uNkulunkulu makambusise, uNkulunkulu amnikeze amandla, uNkulunkulu amngcwelise ngomnikelo azowuphakamisa namhlanje egameni lika Jesu. Amen. Ungahlabelela. Abandleni cela imishini and abesifazane enkosini. Amen. Senibingelela nonke phakathi kwegama kwindawo. Sibonga ukubeka esandleni sakhe esinomusa. Muhle uJehova futhi muhle malanga bonke. Singabomama basesifazane enkosini nabomama basemishini, asizanga ngokuningi kodwa sizopha nje kumama Nkosi. Into esihlala siyenza naye sihambe sipha. So manje i10 yakhe ukuthi size nakuye sizokuthi mama sizothi nje hamba msebenzi. Akukho kuningi sikulethile, silethe nje ukuphuma othandweni bomama. So ngizocela abesifazane enkosini umama Kula akhulumele isipho bese ngicela nomama wasemishini wana buye akhulumele. Elungembathe moya, embathe, embathe moya, embathe, embathe moya, embathe, elungembathe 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 moya.
Siyabonga kakhulu. Akukuningi engizokusho gogo. Izothi nje ngiyabonisa endleleni. Hey Jesu. Siyakwazi gogo saba nayo kakhulu. Ukuthembile ngiyazi ukuthi endleleni ngizoyihamba nendlela. Yona le ndlela ihambelwa ngayo. Ithi nje ize kuphalo nabayithoba yakwazi ngokuhamba nawe ukuthembile abomama basesifazaneni bathi nje okuhle kodwa. Amen. On your marks. Get set. Are you ready? Are you ready for Jerusalem? On your marks. Get set. Are you ready? Are you ready for Jerusalem? On your marks. Get set. Are you ready? Are you ready for Jerusalem? Are you ready? Are you ready? Are you ready for Jerusalem? Are you ready for Jerusalem? On your marks. Get set. Are you ready? Are you ready for Jerusalem? On your marks. Get set. Are you ready? Are you ready for Jerusalem? Are you ready? Are you ready for Jerusalem? Are you ready? Are you ready for Jerusalem? On your marks. Get set. Are you ready? Are you ready for Jerusalem? On your marks. Get set. Are you ready? Are you ready for Jerusalem? On your marks. Get set. Are you ready? Are you ready for Jerusalem? Are you ready? Are you ready for Jerusalem? Are you ready? Are you ready for Jerusalem? waseNazaretha mamishini abesifazane bangcwele ngolwesine kuyo le haleluya na bishop lethu lifikile la lasho nejazi la amen mam wethu nababe wethu hey kusiyami mishi inamandla lento ivalelwe maphakathi
Ngiyabingelela abantwana basekhaya. Ngicela ukuphake ugogo Chuba naye adlule akulandela thina sakungekela. Isikhathi sikhona singekho ngoba sikhona sonke isikhathi bathandekayo ngingelele kubaholi bathi bathatha ingubo amen bathandekayo hayi abaholi bangilela abathandekayo bayangihola nami mina ngogogo bathandekayo ngikhulu ukusheshsha nokuzithoba ngifakwe nami impuja amen bathandekayo lokhulumayo umama phakathi endaweni yala isakane ngithunywe umholi i-Archbishop Kheswa ngaphansi kwenkonzo yegift amen bathandekayo ithinayo hayi ingubo insipho amen bathandekayo amen sona sekule khanda lami
uzibiza kama simnande uzibiza kama Makhano Musa. Ukuthiwa wasebandleni. Angeke ngibonge umholi.
ngibonge Bishop Thomas Nebandla. Ngibonge bobaba basoye endaweni yakithi leFeni. Namhlanje beze la Thomas Nebandla. Basoye leFeni lendaweni yethu. Ngiyabonga nami ngise ngabathola basekhaya eGoli Thomas Nezulu. Nami ngisuke khona leFeni ngabathola bomkhulu uDiamond. Bakhona basekhaya khona la. Manganje ngisekhaya nami Thomas Nezulu. Angilahlekanga ke nami njengoba la ngisekhaya. Ngijabulela amazwi sengwazulu akhuluma Thomas Nebandla. Amen. Abantu enkonzweni bangena ngendlela eziningi ehlukile. Haleluya. Ngibonga lokuthi mangabe likhona ibandla kwathi ngingazomazi bathi funa nina bese niyathula nikhulume naNkulunkulu Thomas Nebandla. Ngithanda lamazwi okuthula nje mina. Haleluya. Lapha endlini kufika abanye ngiyame evike phela Thomas Nebandla bahluphekile beza bathi bakuthola esihluphekile kuhluphekeni kwethu kepha asinakuthula endlini Thomas Nebandla. Bawuthola phela uyakhuleka bawuthola kunezinto ezimakhathakhatha zozenza mhlawumbe endlini zoba nokuthula Thomas Nebandla. Thomas Nezulu. Mabafika bawuthola uyafika la ngithi hayi man lo mama vele ukukhuluma kakhulu akumnika amanzi. Thomas Nebandla. Masiphuma la prophet thola mama umnika amanzi uzawuthula. Nithi mama thatha la manzi lawa ngiyawakhulekela. Mawufika nje mama endlini noma ngabe baba uvula umsinto uphuze la manzi ungawagwini. Nedwa mumathi njashela mlomeni. Uyahamba umama. Bafika endlini umama. Awuyazibona izinto ziyasuka. Avele thatha amanzi umama awafake emlomeni. Akhumbule ukuthi bawuthola uthi la manzi ingawagwini. Amen. Awusanikwa zona impi. Amen. Uthi makacaba ukuthi mangigwinyela amanzi ngizokhuluma. Wathi ngibona umumatha la manzi khona ngazokhuluma. Waphela wamumatha amanzi wathula makabona ubaba wambona ehla. Wasiyakula wathi babuthola sebenze as prophet. Thomas Nebandla. Wangena endlini wathula wathi babuthola sebenze this prophet. Cha bezalwane cha. Sebenza mfowethu. Aphonsa madoda. Aphonsa madoda. Esithandweni somlilo. Mathatha madoda. Esithandweni somlilo. Aphonsa madoda. Lo, nguyenu ya pila, mkonteni lo, nguyenu ya, baba mkonteni lo, uya pila cholo,
Phela nje igama eligqizelayo mfo lokuthobeka. Haleluya. Amen. Siyakwazi ke thina ukuthi njani. Amen. Abakukhethile ngephuthe ebandleni ukuthi bakulandele. Ngoba sibabi thina esilandelwayo. Amen.
uhamba phambili endleleni bese amakhwapha ayashisa umuntu usabe nokusondela kuyo amen ngoba lero ona ifakile emakhwapheni siyaqala iyezwakala haleluya kepha nje ngizothi mholi wami noma isimo sezivuka endleleni uNkulunkulu akusize ngani na uSikoni ngokuthula kunomama othe masifika wathi ubuya eDavidton namagama akukhulumile la umama amen kulesitulo bakubeke kusona ungathi sosihleli phezulu sowugibela phezulu bese basusilela Haleluya. ungasazi ukuthi uzokwehla kanjani ngoba sinabantu esihamba nabo endleleni basijikela zothi angishumayela inkosi ibusise amen wabethikele kwaNkosi nezangoma ikhona kwaNkosi yonke into ikhona bawo ibanathi
Amen, amen abangcwele. Egameni lenkosi yethu Jesu siyambonga uNkulunkulu. Sesikhona mfowethu. Sesikhona Dlamini ngokunene. Sithi hlala nje enkosini Dlamini. Ngibonga abaphathi noma abakuphethe. Nokusithoba futhi kwakho. Ngoba kube uyindoda engasithobile aba ukho kulesihlalo kusona. Ngoba kudingeka abantu abazehlisayo abazithobayo. Amen. Ngibonga abaphathi bakho. Ngikhulumile ngeqaleni nangibukela abazalwane bonke bakhona. Umndeni ngibabukela phezulu umndeni kaNkosi njengoba ngiyinhloko. Amen. Ngimdala ke ngumntwana kimi. Ngabantu abafowethu laba bangelama bezale emva. Haleluya bangcwele. Ngithi mfowethu nawe Skhumbi. Haleluya. Cela nihlangane nje nibe munye. Kodwa ngiyathemba ukuthi manje nani seniye ekukhuleni akusekho kunye endophinde futhi manje enizofuna ukuthi mhlawumbe kukhona kunye eningakwenza nizohlala manje evangelini njengoba benihleli ekuqaleni nisakhula nahlala nobabili kwathi noma izinto zivele endleleni sikhonisa kodwa wakhona kuma ucini. Baqinisile ke bomama ngizwile ngeso. Baqinise kakhulu ezwini nawe mfowethu abaphathi bakho baqinisa ngokuba vele wawuqinile nje vele kwakhona ekuqaleni. Haleluya bangcwele. Ziningi izinto odibane nazo endleleni. Ziningi izinto eyinkinga ondlule kuzo. Kodwa ngoba boyindoda ethulile bowuyazi into oyifunayo. Ngabona lapho bekhona into oyazi oyifunayo uyahlala noma sokunjani. Noma sebakhuluma bathini uyithulele nje njengoba uthulile. Ngithi inkosi uhlale kanjalo mfowethu uhlale kanjalo Dlamini okunene. Noma sokuthiwa uthule nje. Ngiyabonga. Hazi esiyo sindangalo ilolo tikazi lakhe When